Ngiyayithetha inkosi enkulu yasekuseni kaNazaretha. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ukuba nami ngincane ngelutho ukuba ngitholele ithuba nami ngiphakame phambi kwesihlalo sasezulwini. Sibonga ukuthi besenkonzweni yenkosi inyanga yezulu. Ngayibona nami inyanga yezulu ifika kwelakithi kwaMbokonyoni. Yayizobusisa umuzi waseKhumbula isuke eJudiya. Ngabona izulu liduma lingahlomile ingena eMatuba yazongikhipha emsebenzini yahamba nami sasafika esigodini sasemadwaleni la kwakhe khona umuzi waseKhumbula. Yathi le ndawo yayingaqhiwa ngani yayihlalela thina boshembe sesifikile namhlanje. Yathi liphi isaha lenkosi ilanga kanti yahamba ngaphesheya igama lapha kuphi ngathi mina Nkosi besibiza ngokuthi wakunziyeke zobulalana. Wathi hayi kwakuyigama lebhizinisi yeso lapho kuseKhumbula-ke. Awu bantwana enkosi bababaza abantu bengamazi ushembe bekala ukumbona ngamehlo kwaba nokujabula okukhulu. Wathi bengazi ngizela kuNgolwesihlanu kanti kulungiselwe isabatha ngoba wazosuka ilanga lishona sebele eJudiya. Abantu bemgaqile awuyibona inyanga yezulu. Ithi lapha ngelinye lakhona lapha ekuseni babaNazaretha sikhona enkozini ngathi ngiphakamisa amehlo asehlangana. Yathi wemkhonanzi kade kukhona ubaba wakho lapha. Ubaba wakho wathi imbuzi zenkosi ilana manje uyagula akasakwazi ukusukuma nokuphefumula futhi awuphumi. Sengitheka mina makebu u60 rand akhokhe imbuzi zenkosi. Ngathi base ngibeke ekhaya ngoba kwalehlukene indawo yena kwakhwela esigodini saseTondweni. Ngathi ibhayisili ngaphilela khona ngathi inkosi ikhuluma kanje. Waqala ukukhuluma ngasakhulumi wabiza unkosikazi wakhe wathi awukhiphela imali endaweni ethile amashumi athatha upondo sathi wangupondo. Wathi angifuni iphathwe ngomunye umuntu unawo amadodana amaningi kodwa wathi ayiphathwe yini le mali ngiyise enkosini. Wathi uma inkosi isethemba kwamcula komthetho ngase ngithatha indodana yakhe yodwa ngathi masihambe nawe uthi ufakazi. Ona lapho ngafika ngathi ngiphume izona ngase ngizwe ukuthi usuphumile ukuphefumula. Awu baNazaretha sizoyithini indaba engaka ngoba siyambona uNkulunkulu khona phakathi kwethu. Kodwa izizwe zethu zikhuni ayivumi. Siyacela Nkosi yamakhosi njengoba nomhlaba unjena nje ungenayo imvula siyazi Nkosi ukuthi kungenxa yethu kulotshiwe ukuthi uma singayilandeli imithetho inthanda zethu ngeke azayibukela uThixo. Ngiyasheshisa-ke ngoba nginovalo ngesabo konke ngingobunga ezingaphezu kwami kodwa ngithi ake ngeluleke lapha ngiyabona uma lapha enkonzweni isikhona isithathu ubukhosi kukhona amakhosi khona abefundisi bakhokheli ubusuphakama usuthi ngizokhokha inkomo kaShembe. Indaba enye leyo ngoba ukhulume kabi phela phambi kwesithathu ubukhosi naphambi kwamakhosi naphambi kwehalmente yonke. Kufanele uma usuthi uzokhokha inkomo kaShembe uze nayo phela ngempela phambi konyasi. Ungathi khokha inkomo nje kade awushonile. Unyaka likhokhiswa inkomo. Umthetho wale nkonzo uma uhambile wayinkosini waguqa wathi awenzela umntwana noma abantwana. Kuthi inkosi ubusi uzobathola abantwana. Uma usuwathola abantwana awuzi uzokhokha. Usale umnikelo